Nikizama Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe kwi channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i notification bell wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi bangifaka ivideo wena ke bese ke uthola i notification then bese uyangena ngokusheshsha kwevideo uyayibuka siku Channel TV esiyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolu ingane zakwethu lapha endaweni ke yaseGqeberha eEastern Cape kuSidindi Road kwaZakhele kuthiwa ke lapha yana ke indoda eneminyaka ewu29 ebeyihamba nezingane ezincane zakwabo kanye ke nentombi yayo beyothenga ezitolo kuthiwa ke bathe mabebuya kwaqhamuka amadoda awu6 abadubula kwashona yona indoda kanye ke nodade wabo omncane ona 13 bashona kuphinde kwadubuleka ke nomfana ona 9 kodwa ke yena ke kuthiwa uyaphila usesibhedlela bese kuthi ke ezinye izingane kanjalo ke nentombi yakhe kuthiwa ke basindile lesigameko senzeke lapha kuSidindi Road kwaZakhele eGqeberha eEastern Cape. Like ivideo, subscribe kwi channel, ungaphinde ucomment ku comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kweSiko Channel TV. Ngizohleze ngikhona ngulethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.